back to Silent Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje sikhuluma nge-scheme sam, guys. Idrama ku-scheme sam shem ayipheli. Sekwisizini entsha ke sha, guys. Njengoba ke kubuyo Rachel kanye ke noMaroti. So namhlanje ke, guys, ukuthi ke njengoba ke labantu bazofuna ama drugs abo abathunywe ibhoza yabo bezofuna ama drugs lapha ku Rachel, guys. Bazofika ke namhlanje ke bo2 cause izolo sigcine ngeno yedwa esekhomba kumahlathi ngesibhamu. So ke sekuzophinde kungena lo munye ke bavele ke babathumbele ekhaya ke bonke ke uMahongwa ingane lezu2 akekho kusile, guys. Bengifise ngathi ngabe not usile akekho ke unkosikazi ke ka Charles. Bengifise ngabe nawo khona ezobona ukuthi kahle hle kwenzakalani lapha yana. So ke namhlanje, guys, bathi ke uMaroti ngithi sekudala ke lokho efuna no Rachel ke manje uthi uyamfuna uzothi uthi uyahamba uya lapha aMahongo uphusha isicapha nawe uthi uzokwenza ezakhe avela afika isituation itight ngampela. Bathi Maroti will throw himself into a dangerous situation. Ayithole sethumbeka ke naye ke indlela thize. Bathi hostage situation unfold at Mahongo house. Bathunjiwe bonke ke bakithi, wonke umuntu uthunjiwe, uMahongo uthunjiwe, uRachel. But ke facial expression, guys, ka Rachel ikhombisa nje ukuthi yena akasabi futhi nje uzowaphika lama drugs. Angiboni ukuthi uzobanika, guys, njengoba de sekhuluma ngendaba zama million nje esho ukuthi iningabi imali esho ukuthi iningabi imali azoyithola lapha yana. Angiboni ukuthi uzowadedela ama drugs to those people. So, guys, we don't know how will this story unfold, but nje ayibuka sengathi kuzobe kushubile ke kulenyanga ngempela ke uRachel ke uzobakhombisa ukuthi ubani. She's a problem child nje yena ke uRachel, guys. Anyway, guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.